Isiqalile ingqungquthela yokhetha ubuholi beANC KwaZulu Natal. Izintatheli zezindaba zombusazwe SABC uSamkele Maseko noSimphiwe Makhanya balandela loludaba sixhumana nabo bukhoma bese Thekwini. Sinibingelele sinamukele ezindabeni zasebusuku boza kwethu. Ibukeka ingeke iphazamiseke lengqungquthela njengoba sibonile kwenzeka kwezinye ingqungquthela kubanga ubuqotho bezithunywa. Cebisa ngibingelele kwena bese ngibingelele nakumbukeli wazo izindaba ngalesikhathi ngisho ukuthi bekulindeleke ukuthi iqale okusempeleni lengqungquthela namhlanje ngehora le10 ekseni ngokusho kwaloyo obengunobhala ke weANC lapha esifundazweni kulobuholi obuphumayo njengalokho phela ke kuzokhethwa ubuholi obusha namhlanje. Okwenzekile ke ukuthi kube khona ukubambezeleka kokuqala ke kwazo lo uhlelo lwengqungquthela okukholele kutheni ke lengqungquthela ke ize iqale ngehora lesine ntambama namhlanje. Kepha ke angingedwa njengoba usushilo ucebisa ukhona ke uza kwethu obika ngeindaba zezombusazwe lapha kwa SABC uSamkele Maseko ngikubingelele mfowethu bese ngiyabuza nje ukuthi ngokubona kwakho ukuphi ongathi kuqhamile selokhu iqalile nje lengqungquthela. Zakwethu Makhanya into eqhamile kakhulu ilapho ithunywa eqhamuka kuona wonke amagatsha eANC esifundazweni sakwaZulu Natal esukuma ngenkathi unobhala ophumayo umdumiseni Ntuli ethi abakambingele umgcini mafo weANC obambile kwisikhundla sikanobhala jikelele uPaul Mashatile ngegwijo lapho ithunywa zivele zasukuma zacula ukuthi kwenzeni uZuma lo ngoma ke uyikhumbule nangengqungquthela esifundazwe sango 2018 leyamiswa yayibanjelwe ongwe izona lezi ithunywa ezinye zazo zacula lo ngoma zivimba uhlalo kazwelonke weANC uGode Mantashe ukuthi athule inkulumo kulo ngqungquthela nalapho uMantashe naye agcina eyicula nabo lo ngoma kule ngqungquthela ke umdumiseni Ntuli unobhala ophumayo uke waba nezihibe ekwazi ukuvimba engakwazi ukuvimba lezi ithunywa ukuthi zingayiculi lengoma yokuthi kwenzeni umnomzana uZuma oyengumongameli weqembu elibusayo kodwa kuyabonakala ukuthi lengqungquthela zibambene ngeziquza amehlo zimbili izindala zombili lezi inkunzi egaqele lezi ikhundla zokubamba lesi sifundazwe wona lawo amaTaliban aholwa uyena umgabadeli uSiboniso Duma kanye lobheka umntolo ofugaqele sikaNobhala kanye ngaleli hlangothi ukhona yena usihlezika lalo ukhuzeni ogaqele sikahlalo ukubuya kuloso sikhundla kanye nomdumiseni Ntuli oqhamuka kule kwaXimba ogaqele naye ukubuya kulesi sika Nobhala wesifundazwe sase KwaZulu Natal kodwa okubonakalayo ukugqama ukuthi esifunda saseThekwini la umdumiseni Ntuli aqhamuka kusona asimseki ukuthi abuye lokhu okwenzeka kwengqungquthela yeSABC ngo2018. Maseko sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho impela sisho ukuthi izithunywa ezizokhetha ke ubuholi obusha beANC lapha esifundazweni ezithamele lengqungquthela zelinganiselwa ke ku1600 sikhuluma nababukeli nje loyo obengusihlalo weANC ophumayo kulesikhundla njengamanje umnumzana uSihle zikalala usethula ke umbiko wakhe ukuthi ke iqembu lenze kanjani kule minyaka ke emine edlule kusukela ke bakhethwa njengobuholi obusha besifundazwe. Ake silalele ke ukuthi utheni malungana ke nendlela iANC ekumele isebenze ngayo kuya phambili. The ANC in 2012 National Conference resolved that the National Democratic Revolution was entering into the second phase of transition, which should be characterized by radical socio-economic transformation. It remains significant that we share a common understanding and conviction on why the ANC exists. The ANC does not exist for us who are here. It does not exist for its leaders. Its leaders will come and go, but the ANC exists for the people of South Africa. Loke umnumzana uSihle zikalala ithula ke inkulumo ke ezithunyweni ezikhona lapha eDurban Olive Convention Center njengalokho iqhubeka ingqungquthela ke yesishaka lolunye yokukhetha ubuholi beqembu esifundazweni iKwaZulu Natal. Ukubalekile ke futhi ukuthi njengalokho ke lezi kuthunywa sihlangene nje la leli qembu lisanda ke ukuthola ke imphumela engemihle neze lapha esifundazweni uma ngabe ukhumbula ke ukuthi lenza kanjani ukhethweni lohulumeni bezindawo lwangonyaka ke odlule. Ithunywa ke kulindeleke ukuthi sikhethe ke ubuholi ke obusha khona namhlanje ngezikhathi zasebusuku emuva ke kwayo ke lenkulumo ethulwa umnumzane uSihle zikalala. Kepha ke ithimba lendaba kwaSABC lizoqhubeka nokunkanisa lapha likucoshele imbukeli bukhoma ukuthi ke zihamba kanjani izinto kule ngqungquthela. Sibusele intambo kona ecebise egoli.
Sibonga bafethu ngisho ukuthi nishaya into ecokemo. uSimphiwe Makhanya kanye noSamkele Maseko bese Thekwini.